wina amfice, amkhamfatheke, amhage. Mfethu umndeni waka-April ngisho, April ushonile, u-Kelvin drama, ngicela u-Kelvin. Kelvin ubalekile wayoba i-street kid, awazi ukuthi yini ebalekisa umuntu. Uma wakhona mfethu shuthi avedane wabona ukuthi hayi ayikho lento le, wathi society. Mfethu uphele kanjalo umndeni wakubo. Bese kudlula 2 months, April, not April, u-Iten ahamba ekambali. Mfica laphaya umbali ugqoke lezi ngubo, yakhumbula lezi ngubo ay'ntshontsha kulayini, ufake lelo shethi lelo. Iten umile laphaya ngemuva ucabanga zonke lezi zinto ezayishiwo ulo u-April kuyena ukuthi awumbheke uyalamba, uyahlupheka. Mina ngabe ngithandana nawe izenze ibhange ngiyobe ngiyiboneni, mina acabange zonke lezi zinto, acabange noma awusho noma ka-April nje mfethu acabange akhale laphaya emva